so bafowethu musana ukwenza sengathi ngiyaqala ukujajelwa abantu mina lokho inhlo angaze ngiqatshulwe mina enye indoda mina mawukuthi iyona ndlela ofanele kusupportwane ngayo le ukuthi fanele ngiqatshulwe indoda ngivumele lawo manyala mina ukuqatshulwa indoda yabo sanmalani molweni yabshe tumelangi sanmalani molweni yabshe tumelangi Sani bonani molweni abusheng tumelang sambingelela futhi sanamkela kwizinto zenzeka siyambuthi nonke niyaphila niphile nje samukhulu yonke ukuthi subscribe becela nami ucinezeli kuzibo ukuqala uthola amavideo mabe swaposta siyabonga yey izinto zenzeka maskandi ziyenzeka yazi ukuthi bunelo abantu bonela uye phela banje besileyo khala zinomkhathazi kodwa ke ngithi wasuka emathemvana lawa okay bafuna sibuyele futhi sibhele ezinye futhi shisa pe Bele siligcoma Elisha no kodwa ke ake siqale la ngaphambi ngibosibuye lapho shuthi yenzekile ke nansi ke bafowethu kube ukuthi amageza amahle ngempela lapha na ashintsha umholi sike sakubika lokho dabeni lolwedlule kona la kuzenzeka ilink uzoyithola khona la ku description ngezansi bese kuba ukuthi ngempela nelink ifunayo la phezulu uzoyithola futhi ugcinezele nje uze ukuthi bekuthiwa ngokudlule sikhuluma ngawo amageza amahle nokushiya kwayo iCommander kuwona noma ukudida kuwona shuthi yenzekile kube ukuthi iCommander amageza amahle okuyena lapha na uPotso umfana ngobese uthe makadede kwase kuba ukuthi ngempela abantu abaningi baba nembuzo bethi ngempela uPotso ngabe uzoba yisima kanjani njengamanje njengoba engeseyena umholi wamageza amahle kodwa indaba ithi ngempela lapha uPotso kukhona ingoma azoyikhipha uzokhipha ingoma enkulu la athembisa khona ngempela ade thembisa khona ekhazini lakhe Elisha Ceke lela likhandile ngempela emva kokuthi eshile amagezeni amahle nakho la afaka khona ivideo ethembisa ingoma enkulu kodwa abaningi bebebuza bethi ngempela le ngoma lena izophuma ngapi kuyiphi studio ake siqale sizokodwa kuqala ukuthi ubethi ngahlala ethembisa ingoma enkulu la ethembisile uzokala kanje uPotso ethembisa ngempela athi yazi ingoma isembe igeja phansi umfana umfana omncane uzophalaza inyongo bafowethu ngoba sengifikile qathatha kunjalo uyeza uPotso bafowethu noma kuzobe kuyizingoma ezingekho ninganyana mhlawumbe nje ngizoba lapha ku 5-6 wengoma ngisendleleni phela Doko umfana wakazilela abantu sebekhukhumezisa bethi hayi iCommander isikhiphile inkosi kaLife isikhiphile sesizozenzela yena mangake bafana ngikhona ngempela futhi angicengi futhi angihleki futhi angithi yazi ukuthi angicengi nginyanyile nje kahle hle nginenkani futhi ngizobona ke bafowethu ngoDisemba uyeza ingoma zikaCommander zizobe ngengani nje kodwa bafowethu enakho kokunye zizobe hambisana nokumusic video nyana nje lapha yana kuyizingoma engengani futhi ngizophinde nginiphindele futhi ngibuye ngithi qathatha la epage yami ngicela bafowethu kunjalo ke lapha ngempela yathembisa iCommander ithi ngempela ingoma enkulu ingoma iyeza kanti futhi ade nje bethi sekuphelile ngaye kanye iCommander bashaye phansi iCommander isekhona iCommander sezokhipha ingoma la ngempela abantu bebebuza bethi ngempela kahle yena uzothi mayikhipha kusiphi studio uzokhipha ngophushuluni njengoPotso ebeziwa njengomuntu othembisayo ukuthi ngempela mangathi uyangena eTag okanye kwaYani uzongena khona futhi ekhipha into esiqophelweni ephinde futhi engena ngapha ufuna khona ekhipha futhi isezingeni nakhona kwase kuba ukuthi ngempela abantu bebebuza ukuthi ngabe ungene kusiphi ke kulokhu istudio njengoba esephumile amageza amahle futhi into eyenzekile kuba ukuthi uPotso bese waveza kancane nje umuntu kancane ade uveze lapha ethi abantu abeze ukuthi yini ayiphethe kulonyaka njengoba lapha ade veza ngempela eshaya live video kulona ikhasi lakhe uPotso iCommander ngobese la khona eshaya ivideo yakho ebuka kanjena molweni zihlobo ekseni ngomsombuluko hayi ngiyambingelela abafowethu ngithi igeja liphansi sekunjalo bafowethu isithi esendleleni bafowethu ngiyeza sendleleni bafowethu Zasha madoda mawulalela nje impela lapha uyazi ukuthi ngempela ushuna gijima ngawo sayiwona lo ayibambe ngawo lo akade udlala lapha ngempela kumageza amahle okanye kwezindidane uzokhumbula uzokhumbula kahle kule CD edlule amageza amahle ebekade khipha lapha e-studio ecofa okuwukuthi istudio samzamo leso umzamo umfowabo Ndlovu lesi athi mayiphuma lapha edowntown waphuma wazikhandela sona okuyisona akhiphe kutsona amageza amahle edlule lathi uzobenzani shuthi nakhona futhi namanje usayibambe khona ngendlela okuzwakala ngayo kodwa nawe usungezwa ke place iqhelezo ukuthi sabe lesiqhelezo mina ukusizwa kwami ngizwa ngale siqhelezo sifanayo nesechofa okanye esikamzamo umfowabo Ndlovu akena ulalele uzwe ukuthi ngempela cabanga ukuthi sabe lesiqhelezo
Isaphi siqi. Wapi lo shona odlalayo? Ukhipha kusiphi studio lo shona odlalayo? Kodwa ngokuzwa kwami ngizwa ngasho impela lapha ugijima nawo wale magazini mawuthi azizwe intambo nensimbi zakhona ukuhlangana kwakhona kuhlangene ngendlela engayiphosa le echofa kumzamo umvuka Ndlovu. Nawe awushuvu lokho phansi comment section usho ucabangani mayelana nendaba yengoma kaPotso leyazoyikhipha as iCommander njengoba sekugudlukile kumageza amahle. Ucabangani ngayo? Lo shona odlalayo uzunjani? Ngabe lo shona noma ngiyaphambuka? Awushuvu lokho comment section usho ucabangani? Dlula tablet speed. Udaba losibili phela njengamanje siphethe ukuthi ngempela laphana IGcokama Elisha umfana kumehlele. Umfana kumehlele okukhulu lapho khona ebethu yaperforma laphana emcimbini wemfeze emnyama la ebedlala khona nje eperforma ingoma yakhe kwase kwenzeka kuba ukuthi umlandeli thizeni ukugibela stage nangempela washo ukumqeda ngokiss la khona ambambe khona ngemuva wase ngathi impela usondele umqabuleni impela nje kodwa nawe ukubuka na ivideo uyicheck ukuthi njani le video leyo ukuthi benzani lo muntu kahle kahle indaba ehlosile nakho lo. Yebo kunjalo sibonile kwivideo ngempela umqhamukele ngemuva wambamba wambamba sakumenza njalo waze kuba ukuthi ngempela laphana ke IGcokama Elisha lagijima kuzoxhumana ngosuku olandelayo lafika khona la poster labhala okuthize emva kokuthi umcimbi kade wenzekile ngawo laphana ngempela isabasha umhla ka13 ngempela laphana elakade IGcokama Elisha liperforma khona emcimbini wayo imfeze emnyama ngempela ethi sikaba ngengoma music festival la igijima khona kwaze kuba ukuthi ke emva kwalokho IGcokama Elisha lesagijima leyo poster ngokuxhumana labhala khona umbhalo othi mawufunde ngalendlela futhi lalikhuluma nje ngodaba nokwenzekile liphawula ngakho okulehle la kubhala khona laphana kuxhumana ku Instagram kanye na Facebook kanye la akhipha khona amazwi athi mawufunde ngalendlela ukujabula kwethu asakubheka bafowethu le ndoda nje ebisingiqabula lapha iphaphalazile kakhulu umuntu ngempela ubengenwe yini umhlatho wakhe la yaphala njalo ngempela khona IGcokama Elisha laphana likhuluma emva ukuthi kwehle isigameko ngempela wafaka le video lena nampela lapha ngaphansi ebhala nje efaka ivideo wasebhala icaption yona leyo ukuthi lo muntu ebengenwe yini umhlatho wakhe wambiza kanjalo ke ngempela shothi into eyenzekile kuba ukuthi alibanga lesaphawula IGcokama Elisha emva kwalokho isikhathi sahamba kwaze kuba ukuthi ngaye laphana ngempela umhla ka15 kuwona uNovember la seliphawula IGcokama Elisha ngendlela ethize la likhiphe khona ivideo lisho kanjena ke likhuluma amagama nyathize liwabhekisa kubona bonke abantu abathe bayibona ivideo bakhomenda indlela ehlukahlukene akade begxeka kanye nabade futhi bethi lenze kahle ngokunjalo futhi nangodaba lulonke nje liphawula ngokuthi kwenzakaleni nokuthi ngani lenze lokho likwenzile futhi ake sibuke ivideo yakho lapha ngeBigcokama Elisha elifaya khona enkundleni ika TikTok la elifaya khona ngempela ivideo yalo IGcokama Elisha ibuka kanjena. Sanibona bafowethu ninjani umthandeni wakamanqalelo IGcokama Elisha umshovu enkani kwabanenkani ngithanda ukuxolisa abafowethu kakhulu kubantu abangibuka njengomuntu wrong kule video lesabalele ukuthi mina ngiqatshulwa indoda bese ngikahle laba bona ukuthi ngwrong ngiyaxolisa abafowethu ngoba sithi silungu the customer is always right uyabona understand lokho kodwa abafowethu ngifuna siqonde lokho mina ngiqala ukujatshulwa ngabantu bangithanda abafowethu sukela ngimncane ngafika ngo2014 emculweni cishe mhlawumbe ngina 7 years manje ngicula abantu mabengijabulela begijima beza kimi kwesinye isikhathi mangibona ukuthi akuphephile ngize ngibaleke ngizama ukuyiphephisa isecurity mayehluleka so bafowethu musana kwenza sengathi ngiyaqala ukujatshulwa abantu mina nazo ukuthi inhlo ungaze ngiqatshulwe mina indoda mina mawukuthi iyona ndlela ofanele usupportwane ngayo le ukuthi fanele ngiqatshulwe indoda ngivumela lawo manyala mina uqatshulwa indoda yabo bafowethu ngoba kuhlukana inhloko nesikhathi uyabona ngoba niyathanda ukuncikisela ngokuthi siyamsupport uthenga umculo wakhe ngithengela ukuthi ngifaka ulimi endlebeni ngenye indoda yabo mina ngikwazi lokho mina yabo nalabo abantu lamadoda aveza ubumama ukuthi angumama kangakanani azogceka mina ukuthi ngigadleleni kuliyansizwa uyabona bafowethu umama benu ngizana ukuveza ngama comment ukuthi ngiphawule ukuthi mina ngirong yabo ngoba mawukuthi kufanele ngiqatshulwe enye indoda yabo noma kufanele mina ngiqwayisi yabo angihoshi ngiyacula ngimculo yabo yonke esihlanganisayo leyo ukuthi futhi i-artist aliyiphathi kanje noma i-celebrity aliyiphathi kanje wazini ngo-celebrity wena yabo futhi mina ngilona i-celebrity mina angilona i-artist mina ngiyona i-celebrity mina ngumfoka ukuphosa kwanyana ukushishilisa umshovu enkani kwabanenkani ngindlaba ephika amaphatha sebesula amadeva yinsizwe impela nje yabo
ngeke mina ngifuna ukufakwa enye indoda ulimi endlebeni bese ungitshentshizela kusapota leyo uyangihlanyela uma ukuthi ucabanga lokho kahle uyangibhedela yabo uma uyinsizwa umama yabo ugcineni abantu besifazane ngi-understand ngoba mhlawumbe bona bawu-enjoy lakisi indoda i-enjoyana ukuthi uqatshule enye indoda qapha esikhonkosini la yabona i-enjoyana enye indoda izothi mina ngirong emadoda ngomama yibani ngomama le phansi kwedwaba zonyoko hayi la kunjalo injalo impela lapha ivideo ngempela njengoba uyibona nje lisho kanjalo ligcome nje licha lona iyomfo ukuphuza konyaka ukushishileza ngempela libeka indaba ukuthi alisicelebrate lona liyinkabi nje impela leyinsizwe iphelele should nawe ubushuvo lakho ubusho ucabanga ngenkulumo yogcome Elisha ukuthi yaleseka yini ekutheni lenze lesenze senzile ngempela ngokuthi uyabheka laphana ivideo ekade kuyiyona yona ebitrenda nengenele laphana kunzokuxhumana kade ukuthi bangene baliqabula yasel reactor ngendlela lokuthi lishaye yabo shoot akushuvu lakho nawe ucabangani ngokusenzisalo ushiye futhi uvu lakho malana nenkulumo yalo la belichaza khona ukuthi kwenzakaleni nokuthi ingani lenze njalo liphinde futhi lixolisa awushuvu lakho bese kuba ukuthi nawe sidibana ngokuzayo.